Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amabenzo TV. It's the CAF Champions League. Mamelodi Sundowns 2, MCRJ 0. I'm joined by my brother Libitso Kimango guy. Kilak, all the way from Cape Town. Yes, from Akile Mugurumil, Kalicha branch, Nabala Nagofel. But Kitobala coach Katos. Because most of time, Ufaga the Majita Angapant, maybe foreigners, 4, 5. Yeah. So I'm a player's way to was good on we combine. Yes. Mama Pek, my passes way to this one lad. Susuka Elon. Africa. Yes, man. And basically with TEF. Sure. And ubonile la people pass. Umkwena beka out. Yes. At all basically midfield. Yes. And bas push ukuthi sidlala on ngama wings. Yes. But lento siyibonela because we had 80% of local players. Yes. And then 20 was foreigners. Yes. And those foreigners ngikhuluma ngabo Leon. Yeah. uLeon beka fukuza phambili beka iUber. Sure. Beka all over. Everywhere. Umbonile igoli azikorileyo. Quality. Quality. So sifuna kanjalo. So I hope uKhatozo uzwile. Yeah. Ngoba sibonga kahle sibonga wena kakhulu. Khuluma nami. Ngoba wena nguwe usiqhabanisa no coach. Whatever lesikhuluma ila. Siyazi ukuthi bayibukela yofika kubo. Uyabona? Kahle uyi messenger. So ngizawucela wonke ama supporters ukuthi lento iqalileyo bangayimoshi. Because once bayimosha ngoba ngiyabona bathukana bayenzani bakhulumana kabi. Once bayimosha then wayivala asakwazi ukukhuluma nabo ngoba sikwazi ukukhuluma nabo straight. Yes. So kahle wena uJesus wethu. Thank God. uJesu wethu. Thank God. Labo bangolesithathu ngicela sikhulume nabo ngolesithathu ngoba namhlanje sibhizi siyenza national duty. Africa. Not local. So sizabona ngolesithathu and then ngifuna ukubatshela ukuthi asinaso scope. If bacala mhlawumbe uzothola scope esurulene bakasitholini namhlanje akukho scope. Angeke bakhe. Mabayistadisha bayilapha UJ. Then ngolesithathu sizabathola ilona earena. Yabona. And ilona man of the match yami. Hey baningi man badlalile kusho ukuthi namhlanje amajita bakasimisele. But ngiphuma no Kholiso Mtawu and then lapha midfield but Kholiso nguye number 1. Uthola uJaden Adams. Uyaskena lo mfana uma mbhekile ungathi uyavila lapha. But mnike ibhola. Since ashaya iChisco. Now